Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe sibeke udaba lamaphupho. Siyathemba uyaphila, uNkulunkulu akakulonde kubusise. Nako ongakwenza 1 ukulike nokusubscribe. Kodwa ke sicela ukuthi ube umuntu onikelayo kuyi-channel. Usho unganikela ngendlela ezintathu. Eyokuqala unganikela ngayo kuyi-channel ukuthi uma usubhekile le video ube suyilike ukuthi lama ads asuke edlalwa ngawaskip mhlawumbe you can even click on them because you are trying to indirectly contribute to the channel, noma ke kube ne-option le yokuthi ube member ye-channel. Uma member ye-channel uyasikhethela ukuthi kungaba u10 rand kube u30 rand yaphezulu onganikela ngayo ngokuthi ujoin membership. 3 ikhona account number ongayithatha futhi uyisebenzise ukunikela ngalokho kuvela kuwothandweni osikhethela wena. Namhlanje sibheka iphupho la olomunye wabalandeli noma nje umuntu onokungifonela ebuza amaphupho. So ubebuzeke ngephupho lophupha unconywa umuntu osazwayo. So bezibona ihleli nosazwayo uthile emncoma yemdlulisa incomo amagama amahle okumncoma kumtusa mhlawumbe ubuhle noma ke ukwenza kahle. Idalo zabantu ziyavela ngabantu abadumile, abantu abangosazwayo, abantu abangama public figure. So kuPauluhle mhlawumbe ukunconywa umuntu odumile. Number 1 ake sithi ke thina uma uphupha unconywa kuPaul uma unconywa isitha sakho, ngoba lokho singasho ukuthi kumele umqaphelo wamuntu usediniwe uwe futhi unomhobholo uzokuxolodela. 2 kuyenzeka futhi uma uphupha unconywa kuba uPaul uma unconywa omunye umuntu, lusho ukuthi lo muntu kungenzeka uzokugcona akukhulume kabi kwabanye. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha unconywa kuba uPaul uma unconywa omunye umuntu, longabuye lusho ukuthi akufanele ubathembe abantu abakhuluma kamnani ngoba ke bagcwele inkohliso futhi bazokunyundela noma ke bayakunyundela, yabona. 4 kuyenzeka futhi uma uphupha la unconywa kuba uPaul uhleke uma unconywa osazwayo, ngoba lokho sekusho ukuthi idalo zakho zineme ngawo futhi mhlawumbe uzothola umvuzo omuhle kungekudala. 5 uma uphupha futhi unconywa uPaul uma unconywa umuntu wakho, esikhathini esiningi lokhu kunokukhomba ukuthi kungenzeka useqala ukuphelwa uthando nentshisekelo futhi kungenzeka aqale manje akugxeke noma akukhulume nawe kabi. 6 futhi kuyenzeka uma uphupha unconywa kwesinye isikhathi kuba uPaul uhle kwabanye uma unconywa umuntu wakho, ngoba kungenzeka lokhu kukhomba ukuthi umuntu oqotho wena futhi umuntu wakho uthokozile ngawe, uzokunikeza uthando, uzokukhathalela futhi uzoqhubeka abe nentshisekelo. Isihlabelelo seyihlabelelo 2 verse 16 othandiweyo wami ngowami mina ke ngowakho uyalusa phakathi kweminduze. Kanti izaga 31 verse 28 zithi abantwana bakhe bayakusukuma bambusise nendoda yakhe iyamdumisa ngokuthi ke. Kanti number 7 uma uphupha futhi unconywa kuPaul ubike uma unconywa isesheli noma unconywa umuntu omshelayo, ngoba kungenzeka lo muntu uzokuduba futhi uzokuchitha uma ungazama ukumkhulumisa ngezothando. Asivale ngokuthi number 8 uma uphupha unconywa futhi uPaul uhle uma unconywa umuntu ongasekho, lusho ukuthi idalo zakho zijabule ngawe futhi mhlawumbe ngenzeka usayenza kahle imicimbi yeyidalwa, imicimbi yabantu abadala. Siyabonga kakhulu besindlulisa la uphupha unconywa nje ephusheni nganza kwethu. Ngiyacela ukuthi kungabe bese kuba khona umuntu ozothi mawuphupha unconywa usisi wakho kusho ukuthini. Sishilo zathi mawuphupha unconywa umuntu omunye umuntu kusho ukuthini. Siyabonga. Siwe